Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukalelwe ngamasongo kaSigonyela umliso neminyaka engu-21 obudala kutholwe izidumbu eziyisithupha ebuilding elisedolobheni eGoli. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijonele elikhasi wamwelekela igama lami ngosibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Zimkhalele umsolwa oneminyaka engu-21 kuthola izidumbu eziyisithupha ebuilding elisendaweni yaseGoli. Amaphoyisa abizele kule ndawo ngabantu bezwa iphunga elixakile kwelinye lamagumba afika athola isidumbu sowesifazane kwelinye lamagumbo. Uphenyo luqalela waholela kumsolo okuthiwa nguyena owagcina ukubonakala nalo owesifazane Otholwe Sezonakele. Kuthiwa umsolo wabonakala nalo owesifazane ngo-October 2 ngo-8 ebusuku. Owesifazane akaphindanga wabonakala. Kwaze kwaba ukuthi kutholakala isidumbu sakhe ngesonto ekuseni, kusho okhulumela amaphoyisa uBrigadier Brenda Moridile. Uqhube wathi izimpahla besigqokwe umufi zifana nalezi okwathiwa uzigqokile ngesikhathi kubuya ukuthi ulahlekile. Ngemuva kokupheka umsolo ngembuza, amaphoyisa abuyele endaweni yesigameko nalapho athole khona ezinye izidumbu ezinhlanu endaweni asebenzela kuyona. Ngeshwa lezidumbu besezonakele ngendlela yokuthi kudingeke ukuba kwenziwe ulibofuzo ukuze kubonakala ukuthi ngabe ngezobani. Uyise kaMsolo ubesebikela ngalodaba ngesonto ekuseni, ube nokudideka okukhulu. Wabe sezifikela yena endaweni ngenhloso yokuzobona ukuthi ngempela kwenzakalani. Uthe sibone ngombiko wamakamera kule ndawo beveza uqobo lwendodana yami yehla yenyuka izama ukuvala izidumbu endaweni abesebenzela kuyona. Ebuzwa uyise kamufu ngalolu daba uthe yize engaphathekanga kahle kodwa akafuna ukuphawula kakhulu. Indodana yakhe kuzomela ijeze njengoba akekho umuntu ofanele ukwenza isenzo esifana nalezi. Bafethu-ke namanje akazi ukuthi ngabe kube yini imbangela yomsolo ukubulala labantu abayisithupha ngehluko esingaka. Ngizofisa mina ukuzwa ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.